Sanibonani nginibingelele nginamukele ke ekhasini lami namuhla. Mina igama lami ngumxolisi mfana kaDlomo. Mangabe ke uyaqala ukufika le channel ngicela ungenze iqiniso ukuthi ke uqhove lapha na usubscribe. Mawukuthi uyabuya noma ngabe kuthiwa ubani ngicela wenze isiqiniseko futhi ukuthi mawuqeda ukubona le video uyawucofa ulike ucomment futhi kulolu daba. Kushubile emabhinceni kanye ke nakumaskande wonkana njengoba ke inqama okanye i-celebrity elisha lithi liyabuya futhi nakulonyaka ne-album yalo eshisa isikhoda. Webafowethu inqama phela ivesane yadedela ipost lapha na ku Facebook yathi ke izodedela i-album ke kuyo lenyanga esekuyona mhla zi-27 kusho ukuthi ke mhla ka-27 October inqama izodedela i-album yayo yesibili. Angikukhumbuzeke ngane kwethu ukuthi lo mculi esikhuluma ngayo uye kanye impela lokucula lengoma ethi iyabangqubuza inqama yethu. Le ngoma yakhe ayekade ikhankasela kulonyaka esiphuma kona ukuthi inqamule unyaka. Ayimaningi ke nokho amabhinca emeseka. Asazi ke noma nakulonyaka uzodedela enye hit bese ke ezama futhi ukuthi ewushaya unyaka. Amabhinca ke aphawulile athi afuna ukwazi ukuthi kungabe lensizwa ayisebenzisa muphi umuthi noma ihamba yiphi inyanga njengoba inakwe abaculi abakhulu kangaka nje ngonyaka odlule ngibala kubona uMjabulisi noMthandeni njengoba ke uMthandeni Gcomlesha wazwa italapha wathi iyanuka nendlela ecula ngayo iyatsunenisa ngathi umdlwane ucinezelwe isicapha. Uzokhumbula ke engomeni yakhe uMthandeni lapho khona idedela khona imtalapho ngonyaka odlule. Mawukuthi usukhohliwe hamba uyilalela. Mina ke njengami nje angisakwazi ukulinda ngizwele ke insizwa enekhono lihle kangaka idedela okanye ikhipha amanoni. Ngana kwethu angikuvalelise ngushiye ube nobusuku obuhle.